Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Asenzele isibalo sesiphiwe. Sikhuluma manje ngeminyaka sifuna ukusebenza o-times. Nangu Jad ngikudwebelela. Kuthi uJad uneminyaka ephindiwe kuneyabhuti wakhe uPeter. Bayasitshela ukuthi uPeter njengoba ngikudwebela uneminyaka emine. Una 4 uPeter. Baphinde basitshela eminye imininingwane. Bathi kukhona futhi uTalia. uTalia yena iminyaka yakhe iphindaphindwe kathathu kweya Jad. Usuyabuzwa ukuthi kanti ngempela uneminyaka emingaki uTalia kanti futhi naye uJad uneminyaka emingaki. Asenze isibalo sokuthi esizwakala ngathi simnandi kakhulu. Asibhale sikuphiwe. uPeter kuthiwa uneminyaka emingaki emine 4. Kwathiwa ubhuti wakhe uJad uneminyaka ephindwe kabili kuneya Peter. Sembhalela uJad. Kuthiwa iphindwe kabili singadwebela leli gama elibaleka kakhulu twice okusho ukuthi kabili. Sibhalela ukuthi kabili kefana nokuthi times 2 ephindwe kabili kuneya bhuti wakhe. Ngakho kuyothiwa kabili sizingathi 2 times bhuti wakhe uneminyaka emingaki 4. 2 times 8 2 times 4 wethu ngikuphi impendulo. u2 times 4 wethu ba u2 times 4 wethu sipha ba. Yabona ukuthi kubaleke kanjani ukuthi ithebula lakho ulazi ukukusiza isikhathi nje ukuthi usheshe nempendulo. Siphu 8 nje bade sengiliphimisile nje impendulo yethu. uTalia ke lo singamanzi ke naye kuthiwa kumele simbheke. uTalia yena kuthiwa wenze njani? Naku ngikudwebela la kuthiwa uTalia yena uneminyaka ephindwe kathathu kweya Jad. Shuthi singathini? Thiwe kathathu ingakho sizothi 3 times uJad yena unabani? Una 8. Ngakho u3 times 8 usipha ba. Yabona futhi ukuthi ukwazi ithebula lakho ukukusiza lana. Ngoba phela uma ungalazi ithebula lakho usugijima manje ubheka uklikile usugijima manje phela usuzuyajuluka nje impela. Kuyefana nokuthi thini 8 plus 8 plus 8 okusipha ba. Ukusipha u24. Okusho ukuthi uPeter una 4, Jad una 8, nangu uTalia una 24.